uthi umoya ingcwele ake sibuke lapha elithi iBhayibheli. This is how you are going to build it. Masibuke umoya ingcwele uNkulunkulu ohlelekile. uNkulunkulu masuhamba nawe ufuna zonke izinto zakho zihleleke. Nawe uNkulunkulu athi uzokwenza amawindi emkhunjini, uzokwenza umnyango emkhunjini, phakathi kuzoba nezitezi. Angithi siyagibela emkhunjini we-radical faith. Uthi kimi umoya ingcwele zama iwindi lalimele uwisdom ngoba uNowa akaphumanga uma kwehla imvula kodwa wayelunguze windini. Meaning uNkulunkulu brings supernatural wisdom unto you. Uma umkholwa ulalela izwi lakho, yabo nombono unezinto othembe ngazo kodwa wisdom, discernment. Uthi windi lalimelele lokho ngoba mawugijima la wayitheka ipinyoni akhipha icuba akazange ehle. Uthi zama umnyango umeleni, umnyango umele ukuthi awuphumi uNkulunkulu engakasho. Noma ngabe baba uthi uyafuna ukuhamba emkhotho kodwa akazokuphuma engakasho. Noma ngabe siyakushaya emsebenzini awuzokuphuma engakasho. Ngoba unawehla esefuna ukwenza njani uNkulunkulu eseshilo. Sigibele emkhunjini wefaith siyakha abantu bayahleka kwenzeka zonke izinto babona ngathi uphaphele ngoba into yenze uNowa abantu babemhleka bethi ngabelenzani leli testa lelo khunjana Tuesday engabulela ubuke TV Honawe Sontweni nani intercession kodwa wakho Nowa ngoba siyanakwa multiplication elebo sayaka liproseye elemanda. Uthi umoya ingcwele inhlephisi imelele siyagibela manje emkhumbini in the ark of radical faith. Uthi inhlephisi zimele elevation. Siyakhuphuka siyakhuphuka noma ngabe awuhluleka akekho ngesokusebenza lana. Siyakhuphuka siyaphezulu ipi angeka change. Hello shaya 5 years is too small for a mega change. We siyakhuphuka